kodwa bakholwa kuye uJesu bokhanyisa bokhanyiso kwelanga. Khuluma ngabo bonke abasindisiwe bakholwa kuye uJesu, bazazofaniswa naye bokhanyiso kwelanga. Akudingwa naseba, akadingeka amakhandlela khona le. uJesu lilanga ngokwakhe, Jesu lilanga ngokwakhe. Akudingwa nasebani, yakhanyisa uJesu lo, uyakhanyisa uJesu wakhe. Ungumhlobo wami ke, singamtholapho njengaye, uphi ofana naye. Bakhona abaningi bayakushiya, abaningi ke yemfowethu wasubuka nawe na, wasubuka nawe. Dinomhlobo uJesu ngumhlobo, yena ungumhlobo wami, ungumhlobo wami uJesu. Ndingamthola ofana naye, ndingamthola ofana naye, ofana naye, ofana naye Jesu. Abaningi ke bakhona bamshiya, wasubuka nawe, wasubuka nami na. Lalela mfethu, angisoze ngahlukana naye, mina angisoze ngahlukana, angisoze ngahlukana naye. uJesu namthanda njalo njalo njalo, njalo siyathandana naye Jesu, khona lana khona lana. Alright ke sowulungile uhambe wena, lungile uhambe, kodwa Shem. Hallelujah. Sanibona namthatha egameni likaYesu, siyabingelela abapostile egameni lenkosi uYesu, umntakabanzi egameni lenkosi uYesu.